Hawu, hey, ngane zami. Yebo. Yena. Awukahle. Nangayigqoka uniform namhlanje kwenzakalani? Oh, ish baba, namhlanje esikoleni service day. Eh kuyaswentwa manje besocela ukuthi usiphe imali yokukhokha. Imali yokukhokha kukhokhelani? Kuthiwe sikhokhela ukuthi siswenkile, siyaswenka. Anikahleni. Nichaza ukuthi nikhokhela ukuthi nigqoke ingubo zenu. Hayi bonazi isikole senisibamba inkunzi bo. Hawu baba, imali encane 15 rand nje umuntu eyedwa. 15 rand umuntu eyedwa. Ha, uyazi ukuthi 30 rand loyo. Uhalf wesinkwa ne half dozen yamaqanda leyo. Eningazodlala nina la. Mina ngibonile izokwenzeka nje le nto kumali nje seyithola la. Vela kho mali nayithola la. Hawu, ngicabanga ukuthi ningafike nigqoke iy'mpahla zenu lana mese nihamba nokhokha futhi. Hey, ngamane ngigqoke khumani lezi iy'mpahla lezi, ngigqoke i-uniform yenu la. Hey, bonazi isicefe, suka futhi lana. Nyawo baba, i-civic day, civic day, civic day yani la. Gqokeni i-uniform la. Ngafike nginithengele iy'mpahla ngemali yami, ngiphinde nginikhokhele imali kwenza ukuthi nigqoke iy'mpahla zenu lezi mina engiyikhokhelile. Ha, ningazodlala nina. Ngathi besacela umalume. Qhubeni umalume. Kumali ngitshelile ukuthi akho mali atshela kubaba kumali mina manje manje. Bese mangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Hawu khuzwayo. Vele Esiko bekuhlulwa samile. Cha ngiyamnyanya. Yakuhlulwa nje ukutshwala wena. Khona le mkhukhwini. Sawubona somile. Samo, samo mfana wami. Bona nkosi yami. Emkhukhwini. Mkhukhu wami mfana wami. Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Awubeke. Ematshotshombeni. Hawu emikhukhwini. Bona emikhukhwini nkosi yami. Ematshotshombeni. Hawu. Inkukhu balethuka khabazela ayikho la. Hayibo. Ngabe ugatsheni leyona sabona wegatsheni. Ogatsheni sebayitshela kangaka madoda ngokuya nje emasosheni. Hawu imihlola ke le. Ngiyayiqabuka into enje. Awu. Hawu hawu hey wegatsheni hawu ndoda enkulu usubuyile emasosheni. Lutho angikabuyi ngisakhona. Hawu kanjani manje? Kanjani manje? Kanje. Ngibuza kanjani into ngibuza yona ubothe sengibuyile. Hayi gatsheni kanyakwethu angilwi nawe mfowethu. Usungaze ungidubule. Ngihambe ngidubule noma yini mina. Yimi futhi noma yini? Mana-ke wemlisa awusho. Njengoba kade ngingekho la uGladys ngimshile, akukho kuyijongo ke kwangena kwathi ukuzama. Hayi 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 ngane yakwethu ngabe ngiqamba amanga. Akukho naloko okuncane nje engike ngakubona kuphazamisa uGladys lapho. Oh hayi kungcono. Phela bese kuyona ukumsiza inkosi impela. Kusho indwabu la nje kuze kubuye uJesu. Oh oh manake manake egatsheni. Awungitshele. Bengamele mhlasimbe ubuye next month. Hey, uhlangana naphi namahwela about wami? Ukuthi ngihamba nobani kanjani nini ngibuya nini awuhlangani lapho wena. Jwayela kabi. Ah, ogatsheni sebaba nje. Hayi, Nkosi ayikuyanyiwa ngempela ke emasosheni. Hayi. Hey MaGladys ngiyathembisa ukuthi next time ngizoyikhipha inyongo. Hayi kulungile ngoba ngeke abona amandla akho. Ubani manje loyo? Hey ugatsheni, awuvulela weGladys sengibuyile. Oh, ngiyeza ngizokuvulela manje bengisageza. Indoda yakhe yisosha. Gladys awungitshelanga ngami futhi indoda eyisosha mina ufuna ungibulalisa wena. Ngiyeza. Oh, Gatsheni. Oh, usubuyile. Kwangathi uthukile. Mina, oh, hayibo, ikuthi nje ngisaxakekile ukuthi ubungashongo ukuthi wena uza Kuzonjalo impela. Bengenzela kona ukuthi makwenzeka ngifice okuyijongo la ngifike ngiqobe ngenhlamvu. Hawu. Okuyijongo. Phela kuyaziwa le ndawo ukuthi wena uyisosha. Sekungangena indoda-ke la endlini. Hayi, kuyezwakala. Ngiphuma le phela koma lawo. Lesikhashana esincane nje umuntu esihambile sengibulala abantu abawu-11. Ngeke ngithi ukuphumula la. Kuzomela umuntu abuye ageze athi ukususwa kwamathunzi amnyama. Hayi, shuthi ke wena Gatsheni mawulala la, mina ngizobe ngikulungisela ke okokudla. Uthi mawuvuka nje ubuyisa amandla. Ehhe. Beka la. Fold kahle nalapho. Eh, myeni wami. Hawu Gatsheni. Yashisa mjondolo. Hawu, uyazi nje amahlala khona. Hey! Wekaba mngani wami. Eh? Kunjani makunje? Hayibo, usebenze kanjani ke wena wedwa ngoba phela wena ubuthe uneplan wena. Ubona isikhathi manje kanti. Awu iplan vele into ehleze khona. Yabona yabona nje yabona asu yabona nje. Abantu besifazane ngiyaphuma kubo. Yabona mina nabantu besifazane. Ake hey umjolo ukulandela abantu besifazane ngiyeqezwa nomuntu wesifazane kanye ngiyamzonda umamso. Wexaba, awukahle. Uma mso mina akakutshelanga ukuthi unendoda, angithi wakutshela. What if ubengaguli noma mhlawumbe ubeseyendodeni yena? Njengoba nawe uyigulisile nawe. Kwenzelani wanaka impilo yami nje wanaka impilo yami nje wanaka impilo yami ngoba isikhathi. Hey! Wexaba, lalela lo xaba. He? Uzongenzani? Uzongenzani? Yabona xaba, ngiwuwena namhlanje wena uyimina. Angakutshela nobhebhelene nentshabeni okanye. Futhi uyakho futhi umphathi umzala wami. Umzala wami. Umzala wakho. Uyangisabisa yini? Uyangisabisa yini? Cha uyaphapha. Cha uyaphapha wena. Uyaphapha. Ngiyaphapha futhi. Ngihleka. Hayi mina ngothi ngikushiye. Ngisawashaya amanzi lapha le ekhishini. Hayi, ubusami. Uyakhona ukuhamba wedwa ishifu kanje wedwa egaxela mfowethu. Engamnyanya nomsomi. Gladys. Ngikhumbula. Hayibo. Kwenzekani? Kwenzenjani manje uphumaphi? Mfazi kamfowethu, sobuye sikhulume. Mhlampe futhi sobuye sibonane. Liphi isuitcase lami? Hawu, usuyahamba njani? Uyabona? Mfazi kamfowethu, sobuye sikhulume. Utshele umfowethu nabashana bami ukuthi iyobuye ibonane. Bayo. Hayibo. Ahe. Engabe sekwenze njani? Ayi, kodwa phela ngoba sesihambile isicefe kwangconwana. Wonderful day, it's a wonderful day. Ya, indaba ukhambisana nabantu ofisi sakho. Umbona ukuthi usweke kanjani. Cha into sangenela ngaphakathi kodwa uyaphuma manje ungenela etoilet. Imali ulinde yena. Hayi sihle ngeke uthola abangani. Uhlezi ukokoshelene nosisi wakho yini? Ayibo kanti unani uyasho nje na sisi wami. Imali, why ungaswenkile because phela kuyasonka namhlanje. Oh, ubaba uthi akanayo imali. Kodwa vele nami nathi ekhaya vele asithanda ukubuka. Nami angithanda ukubuka, bengangiswenke ekhaya thina sithanda ukubuka vele angithandi nakuswenka kwamina vele. Ayikho nje leyo nto. Kini bahlelo 15 rand umuntu eyedwa, mina ngeke ngilunge ukuhlala kini. Ngeke. Khona imali ekhaya. Khona imali. Kodwa yazi sineyazi usizile wafika yazi la futhi kunezwe ngizokhuluma nawe. Uqalile ke. Futhini? Kanti Sine ufuna ngize ngenzeni ukuze ubone ukuthi ngiyakuthanda ukuze ungithembe ufuna ngenzeni? Funa imali. Yeah. Yayibo le nto le engiqoyi la. Ibuko umswenko baba. Fana ungafode umaintain. Look at me. Uzokwazi? Maintain kanjani manje? Ngibuza ukuthi uzokwazi yini ukungimaintain, uzokwazi ukungi-afforda. Yazini sala kanjani papayi? Yawona baqinisile manje amantombazane athanda imali. Sine ngizoyizama-ke imali ngizoyizama. Hawu Gatsheni, ngizoqhuma isibhamu. Awusekho nala endlini. Uphethe isibhamu baba kwenze njani? Kwenze njani makwenze njani? Ubalo kade la. Okade lana baba ngizokwazi ngani nami ngiphuma ukokha amanzi nje. Kungenzeka ube ile mhudansangu yakhona kule ndawo. Ngifica indoda la ubhebhenene lentshebe. Hayibo. Lesi igebengu sezangena emzini yabantu emini kabha. Mina shuthi umuntu abangasamhloniphi. We Gladys. Kade nawe ngakugcina. Ah, awuthi ukungijoyina la sike sithi ukushaya inkonzo. Khona manje. Yebo. Shuthi ke angisangene. Ubaba. Gatsheni. Hayibo. Mama, uMandla namanje akabuyi. Hawu. UMandla usevele wakhala kwemuka. Ehhe. Hayibo kanjani uchaza ukuthini manje? Hawu malume sihambile. Yebo, uMandla usevele wangena ngecaba wagulukudela wathatha ama-suitcase akhe. Akashongo nokuthi uyaphi phela. Hayibo. Kwaze wangafana ke naye uba futhi avele ahambe engashongo. Akasangifoni nokungifonela. Oh, wayeshiloni mhlazane ezofika. Hayi ke Thando ngane yami, awusikhulekele usifake nje emthandazweni sidle njengomndeni. Yes Thando, ukhuleke khona sodla kamnandi. Hayi lento eyenziwa uma wakho la ethandaza ukuweyisa la. Cela sivale amehlo. God bless our food before we eat. Amen. Amen. Hey. Ah! What Cha. a wonderful day. Hayibo. Umandla ayi, iyangixaka lento yakhe. Hayi ungaxakeki baba. Right. Umnandi ke lo fish wakho namhlanje. Kabi mnandi kakhulu ngoba sikudla njengomndeni. Hayi umnandi Hayi impela. one one one. Hayi. Ngakhetha la. Azongikhumbuza ngiqala ukuhlangana nawe namangezo. Eh baba. Hayi. Hayi sisahlala ndawonye nje kanje njengomndeni. Ilaja ke futhi yenza ukuthi kube mnandi la ngithi mama. Ehe ilathi ilathi ilathi.